Umbuso ungumbuso impela odla eminye imibuso, ungumbuso impela onqoba eminye imibuso, ungumbuso omileyo naphakade, ngokuba umholi wawo unguNkulunkulu ongunaphakade, elithi izwi ngaye akalali akozeli. Lo Nkulunkulu, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, kuye kukhona inkazimulo, kuye kukhona amandla nokunqoba, kuye kukhona amagunya onke, kuye kukhona ingcebo yonke, kuye kunobuhlakani bonke. UnguNkulunkulu owenza konke. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, unguye kuye okunenkazimulo, athi inkosi okhuluma ngaye, athi Baba wethu ongcwele uhleli kwesobukhosi sihlalo, akekho ongasondela kuye aphile. Ngegama likaJesu waseNazaretha, kaloku akekho enyameni futhi akasiye umuntu. Ngegama likaJesu waseNazaretha, siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukusikhumbuza ukuthi endlini yakho zikhona ikhali. Baba wethu ongcwele, athi inkosi uPaul, though we are in flesh, uNkulunkulu ongcwele, our weapons are not carnal, kodwa our weapons are mighty. uNkulunkulu wethu ongcwele, ngazo Baba wethu ongcwele sinamandla okubhidliza inqaba. Egameni likaJesu waseNazaretha, ngazo sinamandla okwahlulela, Nkosi uNkulunkulu wethu omgcwele imizimba. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele, wasikhetha singelutho. Baba wethu onamandla, elithi inkosi izwi lakho, uyathatha uNkulunkulu okudelelekile kwezwe. Ngegama likaJesu waseNazaretha, Baba wethu ongcwele, siza kuwe, size kuwe. Egama likaJesu Kristu waseNazaretha, senzele Nkosi umusa, uNkulunkulu ongcwele. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, senzele umusa, uNkulunkulu ongcwele, elithi izwi lakho, masondele esihlalweni somusa ngesibindi, uNkulunkulu wethu ongcwele. Ngegama likaJesu waseNazaretha, siyabonga uNkulunkulu onamandla. Unamandla Nkosi nobukhosi, uNkulunkulu ongcwele. Ngegama likaJesu waseNazaretha, isihlalo sakho sizungeleziwe Nkosi ngamakherubhi, sivikele. Awu uNkulunkulu wethu ongcwele, yakusithwala Nkosi, yakusetshata, siyawuze sibe mpunga Nkosi, lokhu nguye. Ngegama likaJesu waseNazaretha, uguquki Nkosi, unguye izolo, namuhla naphakade. Akwedlula izulu, kwedlule Nkosi umhlaba, wena namazwi akho nimile kuze kube phakade. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, mehlakha ngamalanga bomlilo, awubhekeki uNkulunkulu, wehlula Nkosi abahlala ebukhoneni bakho ubusuku nemini. Kodwa lithi iBhayibheli, njalo ngabe kubheka Nkosi, bakubona wehlukile, uNkulunkulu wethu ongcwele, elithi Nkosi izwi lakho, bese ziyahlanganyela zithi ungcwele, zithi la zikubheka iphinde zithi ungcwele, zithi mazibuka zithi ungcwele, njalo mazibheka zithi ungcwele, zihlanganyele zithi ungcwele, elithi izwi lakho, zivala amaphiko, uNkulunkulu wethu ongcwele, amanye avala inyawo, uNkulunkulu wethu ongcwele, amanye agubuzele, bese ihlanganyela zithi ungcwele, eyihlanganyele zithi ungcwele. Ingcwele inkosi yenkazimulo. Ngubani le nkosi yenkazimulo? Ingcwele inkosi yenkazimulo, ingcwele inkosi yenkazimulo, ingcwele inkosi yenkazimulo, ingcwele inkosi yenkazimulo, ngcwele nkosi, ngcwele, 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 ngcwele nkosi, ngcwele, ngcwele. Oh, hey. Hey. Hayi, ngcwele Nkosi. Ngcwele Nkosi. Awu ngcwele Nkulunkulu onamandla. Sihlanganyela namakherubhi, sihlanganyela namaserafi, sithi ungcwele Nkosi. Sizwe siyasho emhlabeni, ungcwele, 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 ungcwele. Wena uphethwe ingubo yakho, ugcwalisile ithempeli, thempeli yakho ligcwalisiwe ngomusi. Ungcwele. Ngcwele Nkosi, ngcwele Nkulunkulu onamandla, singayaphi sisuka kuwe? Uma sinawe Nkulunkulu singahlala Nkosi lishona qobo nje uma unathi, qobo nje uma unathi Nkulunkulu, qobo nje uma ukhona wena, ngoba Nkosi ukuhlala kuwe kunokuphila okuphakade. Phila Nkosi kwakukuwe, phila kukhanya kwabantu. Phila Nkosi kunguwe, ngoba beza kuwe Nkulunkulu wethu ongcwele noma befile. Ingakho uPaul ebhalile wathi uniphilisile nani enanifile, ngoba Nkosi abeza kuwe noma befile Nkosi, kodwa kuwe Nkosi kunokuphila. Kuwe kunokuphila, kuwe kunokuphila. Uma indodana yomuntu inikhulula, mpela niyakuba ngabakhululiwe impela, mpela niyakuba ngabakhululiwe. Sikhulule Nkulunkulu ongcwele, sikhulule Moya ongcwele from all bondages of sin. Sikhulule Nkosi engcwele from all captivity. Nkulunkulu wethu onamandla, ngegama likaJesu, set us free in the name of Jesus Christ. Baba wethu ongcwele, we pray for our finances ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibanjiwe, Baba wethu ongcwele, isitha financially. Nkulunkulu ongcwele, set us free in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus. You are free, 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 in the name of Jesus. You are free, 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 you are free in the name of Jesus. Oh Nkosi, sikhulule Nkulunkulu, sikhulule Nkulunkulu ongcwele, sikhulule Nkulunkulu onamandla, sikhulule Nkosi. Sifuna ukukhonza kodwa kunezinto ezisibambile. Sifuna ukukhonza kodwa kunezinto ezisidonsela emuva. Asikhonzi kahle. Sikhulule Nkosi. Sikhulule Nkosi. Sifuna ukuhamba kambeki. Sifuna ukuhamba kambeki. Sikhulule Nkosi. Asiphatheki nje ngoba Nkosi sibanjiwe. Sikhulule Nkulunkulu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Sonqotshwa ubani xa sime ngakuwe Nkosi? Ngegama likaJesu. In the name of our Lord Jesus Christ. You are free, you are free. Yes, you are free. You are free, you are free, you are free, you are free. You are free, you are free. Noma ngabe yini, you are free, you are free. Ngegama likaJesu, you are free. In the name of Jesus Christ, you are free. You are free, you are free, you are free. Ukhululiwe, ukhululiwe, ukhululiwe. Uyakhululwa ngegama likaJesu. Noma ngabe yini. Yamukela ukhona, ukhululiwe. Egameni likaJesu. Egama likaJesu. Egama likaJesu. Ukuphila. Amanxeba akho aliyeza uligxalaba elikazi ngqongqoshe wezulu Ungukuphila, ungukuphila, manxeba, manxeba akho aliye gxalaba elibanzi ngqongqoshe ke.